Basala benkembile ngesikhathi uSomizi ephendula ungizwe laphana ke kodwa ke emphendula futhi buthula abantu iphenduka ihlaya indaba kaSomizi nongizwe njengoba ke ungizwe thena mangabe ekhuluma ngeitabane ke za trend einkundleni zokuxhumana kuyizona beyishada ngempela sonto wasefaka negama lika Somizi wathi ke uSomizi akaphume aphele nomphakathi wakhe lana einkundleni zokuxhumana. Somizi ke akabanga sapholisa amaseko uthathe ivideo lena noma ke isound ebekuyona beyikhulunywa ungizwe wase wasebenzisa yona njengomuntu ke ophumayo khona la eSouth Africa. Abantu ke bahleke baqeda laphana ke kuma comment njengoba ke abantu bebeyisho lobona ukuthi ngempela bayabonga ukuthi uSomizi ezinye izinto akayithathele ekhanda kodwa ke uyazilalela ngeso loku understand noma ke ngeso lokukhula. Ngaphandle nje kokumusha isikhathi sakho sikuphathela yona ke ivideo yakhe uSomizi ephendula noma ke ekhombisa ukuthi uphendula ngaliphi laphana ke kungizwe njengoba ke kusabalele ivideo kangizwe. Ngizoqala ngevideo yakhe uSomizi reply laphana ke kwisound kangizwe bese ngifaka ivideo ke yakhe ungizwe la abekhuluma khona mayelana nale nkulumo ekuyona sitrend enkundleni zokuxhumana. Indodelana nento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho kuphumela sona eSouth Africa. Sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usithi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesisitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo especially thina ka video etrendayo lena ngane zakwethu uyakhe ke ungizwe lawo bekhuluma khona ngoSomizi kodwa ke waphinde waphatha igama laze ke itabane ebeyikade zishada ke ngempela sonto ubeke esePaul lapha unqubeko ondlela kwana ngomosuthu wathi on a serious note ungizwe must take down that video is too sensitive asingamhlomikisi uzophelelwa isingwa if simthanda umacingwane let us save him now. Wabeke esephendula uphakela umthakathi phendula yena ke unqubeko laphana ethi uyabona lo mfana waNongoma wakwaNdlela usiyayidinga induku yebantu bakwaNongoma mncwi nasi lenzeni ikhunu likhuluma iqiniso kulokhu noma libuye libhede nje kodwa kulokhu ningafa nalo la elifa khona njengoba ke bephawula mayelana nayo ke lenkulumo kangizwe. Ngaphandle kongoba isikhathi sakho umntana sekhaya kungenzeka le video kuyona isisusu ukukhuluma ngaka enkundleni yokuxhumana obungakayibone mina ke ngikuphathele yona njengentatheli yakhe hamba phambili wena wakho ukuthi uhlala nami mina ngihlala nawe ungakhohlwa ukusubscribe on the show ukuthi uyalike ivideo ilindi iziphele ebese ke uyacomment ukuthi ngempela uthini umbono wakho mayelana nalolu daba olokangizwe noma ke mayelana nalenkulumo kangizwe engizoyifaka lana ngaphandle kokumusha isikhathi sakho nayi inkulumo kangizwe ekhulumela yena mathupha. Indodelana nento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo uSomizi nalomgodoyo uSomizi yabo lo Somizi qoqa isizwe sakho kuphumela sona eSouth Africa. Sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usithi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesisitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo especially thina ke kwaZulu angazi ke le kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomunye isitabani lesesinye sifaka imvunulo lamampondo namaXhosa angazi ke mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke sisemukele
boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekuhulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreative wayipatent lo designer yakho ibelonga kuwena lo design namalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanje ngoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke ngithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve base niyokhwelana ngawo indodelana nanje indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodo usomizi nalomgodo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho phume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu fuse gana itabani phindelani kwela kini usomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu uSweet Golova samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umfana usiyemfana ukuthi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe emsunu entsha somizi ugonwe uwe umgonile umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha nambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sikade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyilo sikhathele nina yonke into sizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina